Abasenanda, Indwedwe, DCC, KwaMashu, Umlazi, Sidenga. Fakazi. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ngigcinile kwaze kwaba lapha kusukela ngisamncane ngisho emakhaya bakwethu ngcwele sidlala nabangani bami ngiphephile. Egameni lenkosi yethu enguJesu. Igama lami nguNhloso wakwaShangase eMpumelelo. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu usangigcinile engozini ebugebengwini wangiphasisa noma sekuDisemba ngicela sengifike ngoba ngoDisemba kusuke kukhona ubungozi obuningi. Haleluya. Igama lami ngokwenza okuhle sibonga kaNkabinde ngisazofakaza. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi usangigcinile nasebungozini ngihlezi ngifunda kahle baba uhamba nami endleleni noma ngabe amaphara azama ukungibamba uNkulunkulu uyangivikela. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ugcinile ngaphasi. Sanibona bazalwane. Ngiyabonga ngicela ukubotisa. Ngifunda 3 ngeminyaka u-8. UNkulunkulu usegcine namanje wangifasisa esikoleni. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Sacela ukucula bandla kancane. Singayaphuma sisuka kuwe singashona phuma sisuka kuwe sokhala kubani masingakhali Sazobonga inkosi ukuthi ngigcinile kwaze kwala nasesikoleni kusahamba kahle. Ngiyabonga uNkulunkulu nokuthi ngisabona abantu ade ngabagcina. Ngiyabonga bazalwane. Haleluya bazalwane. Ngisazobonga uNkulunkulu ukuthi ugcinile wagcina umndeni wami, wagcinela nani. Ngisacela uNkulunkulu agcine nezinye iy'ngane ukuthi yiphasi esikoleni. Ngiyabingelela bazalwane Nkosini Jesu amen. Igama nguOngeziwe wakacela isibongo. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi ngilapha ngenxa yakhe. Wasigcina engozini ebingasezihlehlele Nkosi yami emgwaqeni. Manje sengilapha ngiyabonga kakhulu bazalwane nengibaqala ukubabona. Ngingumuntu-ke okhululekile ngiyingane kaNkulunkulu. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu, amen. Igama lami nguMelody Sibongo wakaSithebe, ngiphuma e-DCC. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ungigcinile kwaze kwaba manje ngaphaswa wangigcinela nabazali bami. Haleluya bazalwane. Sacela ukucula nami. Kwahlala phansi kwahlelwa khona Kwachithwa khona ngempi. Ngicela ukubonga uNkulunkulu ukuthi ungigcinile ey'khathini ey'nzima zempilo yami. I-COVID ibe khona mina kodwa ngibanga nayo. Ngiyabonga ngalokho. Ngiyabonga nanokuthi ungigcinile esikoleni ngafunda, ngaphasa ngale ndlela ebengithembe ngayo ukuthi ngizophasa futhi ngiyawajabulela ama-marks ami. Ngiyabonga futhi ukuthi ngicula leli culo ukuthi uNkulunkulu wayehlela impilo yami. Ube nenhloso ukuthi ngize lapha emhlabeni. Ngiyabonga.